Eyo baba ke le. Eyo baba nododana. Sanibonani makhosi. Sanibonani bonkulunkulu bethu basemhlabeni. Sanibonani bo baba bawonke amakhaya. Ngiyathoba ngundodakazi wenu. Ngiyathoba. Ake ngikhulume nabo baba, ngikhulume nododana. Bafowethu impilo inenza kube ngazi ukuthi niyizehluleki. Uyabona laba bantu abathwele. Laba bantu abangasebenzi ngamandla abo to achieve things. Banenza nibuye ngathi nizehluleki. Ngicela ukukhuluma nani namhlanje. Anizona izehluleki, anisobe futhi naba izehluleki. Uyabona lamandla enihamba ngawo, iwona amandla umdali anika wona ukuthi niphile ngawo. Futhi ahambelana neminyaka yenu nesikhathi enizosiphila emhlabeni. Ihaba ke lempilo likhohlise amehlo abantu, lakhohlisa ingqondo zabantu. Abantu bacabanga ukuthi impilo it's about getting things and getting them fast and quick. That is a lie of life. Iyona nto ukubuka kwenu okunikhohlise ngakhona. Kunomali weingane zakwethu ukusebenza 10 years, 15 years uzama ukwakha ekhaya, uqale ngo2 room, uede kancane kancane. Kunormal, it's a normal life. Kunomali zingane zakwethu ukuthi mawuqala ibhizinisi liqale lingahambi kahle, uqale kancane kancane kube ngazi ukuthi ayikho lento yenzayo, kanti ikhona kuukuthi ibhizinisi ubolivuma ukuthi izimpande zalo ayiqale ishone phansi, lingaveli liye phezulu izimpande zingashonanga phansi ngoba ukuwa kwalelo bhizinisi kukhulu. Uma izimpande zebhizinisi ziqale zaya phansi, abantu beze bekwenza ihlaya bethi ayikho into eyenzayo, wayethi uzama ukuthi kwamhlula, wayethi kanti hayi ukuthi izimpande zebhizinisi lakho lisashana phansi. Bese kuthi ke laba bantu abathwele, laba bantu abasebenzisa izinto ukuze kubonakala izinto zabo ngathi ziyalunga, benza kube ngathi wena ke ophila lelo hlobo lempilo awuphili yona impilo, o impilo yakho iselele emuva okanye ulate okanye yahluleka. Awuhluleki mntakama. Ngicela ukukhuluma nani insizwa, ngicela ukukhuluma nani bobaba. Awuhluleki. Kunomali ukuthi into yenzayo iqale kube ngathi ishona phansi. Uma isitshalo usifaka noma inhlamvu uyifaka, abantu babona ishona beyitshela ukuthi sekuphelile ngawe, kanti akuphelile ngawe, ukuthi into yakhe isagxilisa ini izimpande. Kuyothi noma kufika isikhathi sezikukula, isikhathi semvula, limi ibhizinisi lakho. Amanye amabhizinisi izimpande azikho, makufa abanikazi nawo ayafa amabhizinisi abo, izinto zabo ihamba nabo, okukhombisayo ukuthi azikho izimpande zomsebenzi wabo. Uphelelezeni, awusizi ngisho abantwana babo, awusizi ngisizukulwane sabo. You must be careful mantombazana. Ngiyazi ukuthi manibona umuntu ozamayo, nibona umuntu ophila impilo enemali, kunina kube ngazi ukuthi lo muntu late empilweni okanye ngeke nimbukele phansi. Ngiyanixwayisa mantombazane ami, khula nomuntu wakho, hambani ngepace lane. It can take 5 years, it can take 10 years, it can take 15 years. Akujahe ndawo. Isikhathi sakho sokuphila emhlabeni uNkulunkulu uyasazi. Sebenzisa amandla uNkulunkulu akunike wona ukuphila ngawo. Musu ukufuna izinto ezizokusheshisisa ngoba izinto ezisheshisayo zisheshisa nesikhathi sokuphila kwakho sebesifishane emhlabeni. Kunomali madodana ami ukuthi ubeke inkomo zokulobola for 5 years, ubeke ilobolo. Kunomali uma leyo ntombazana ithi ngeke ngikwazi ukukulinda ngoba ifuna into ezisheshayo, ayihambe. Kodwa wena musu kuyijuqula, musu kuyinqamula, uphila impilo ongesiyona yakho. Kunomali insizwa. Kunomali ukwakha uqala ube no1 room. Kunomali uqala ube ne2 room. Kunomali ukwakha indlu ikhange imunyaka wonke ingafakiwe iroof ngoba usaqongelela imali yokufaka iroof. Kunomali, impilo enomali leyo. Ungakhohliswa ngabantu. Ungafakelwa abantu ipressure. Inomali impilo yakho. Ungakhohliswa abantu asebejwayela impilo abnormal bese beyitshela ukuthi yonke into emhlabeni abnormal. Sikhona siyabuka sibhekile. Impilo enormal. Ngiyanithanda.